Kanti-ke ukuthola kabanzi ngomlando wempi yaseSandlwana samukela umdidiyelo omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa onosomlando wempi yaseSandlwana uThulani Khuzwayo nenyosi yesilo uMisuzulu kaZwelithini uBuzetsheni Mdletshe. Sibonge kuwena Thabile, ngibingelele ababukele ekhaya. Yebo, kwakuyiminyaka eyilikhulu amashumi amane nesithupha ngesikhathi ke amabutho amaZulu enqoba ke amasosha amangisi kule ntaba le intaba yaseSandlwane esecele nje kwenquthu kanti ke futhi ke intaba leni sithathwa njengentaba engcwele lapho sonke singamaZulu singomuntu omnyama sikhuphukela kuyona sikhulekela izinto ezihlukahlukene ke manje sesikhulekela ukuphela kodlame olubhekiswe ezinganeni nakwesifazane sikhulekela udlame lwezibhamu oliqotha ke abantu ikakhulukazi esifundazweni kwaZulu Natal sikhulekele nemvula imvula ke kodwa hayi imvula ezomosha igcineke icekela phansi ingqalasizinda singakwazi nathi ukuthi ke silime kepha kungani kumqoka kangaka ukuthi ke sivakashele kule ndawo kanti ke futhi umlando wayo uthini ngempela sino Thulani Khuzwayo ongusomlando lapha ke entabeni yempi yaseSandlwane mfoka Khuzwayo sibingele sikwamukele ezindabeni zethu mfowethu kumqoka ngani ukuthi abantu bavakashelela Sabingelela mfowethu kubaleke kakhulu ngoba le ndawo esikuyona ngaphandle kokuthi namhlanje usuku lwesithathu usuku lapho impi yadidibene khona zo-22 kuJanuwari okubaleke kakhulu ukuthi indawo lena igazi likaZulu eliningi elagobhoza khona ngale kwalokho nje kuphela namangisi la athola khona ukuthi anqotshwe kuqala nqa emlandweni amangisi anqotshwe isizwe nje esincane kakhulukazi isizwe esiphethe umkhonto namahawu. Mfoka Khuzwayo sibonge kakhulu futhi sikudedele ngiyazi ukuthi usenomsebenzi omkhulu kunabantu abafuna ukufunda umlando ngempi yaseSandlwane kepha ke mbukeli uyakhumbula ukuthi ukukhuleka kwethu kufaka phakathi ukubiza izinyanya kufaka phakathi ukubiza amakhosi ahlukahlukene nakunoma yiphi ke impi kaZulu inyosi ibalekile inyosi ibaleke kakhulu futhi ke nase ebukhosini inyosi iyona ethuka ingonyama ephethe ngaleso sikhathi leso uma ke sekuthiwa ke iyaphakwa impi iyohlasela njengamanje sinobaba ungomane uBuzetsheni Mdletshe inyosi yesilo esibusa njengamanje nesilo esesakhothana kwaZulu inyosi uyena muntu ovula avale esigodlweni nasesizweni ngoba uma ingonyama iqala nje isaphumula file izwakala inyosi simemeza onke amakhosi amadala uma ngabe ingonyama isiphuma yakubantu file izwakala inyosi kuzwakala ngayo ukuthi awuna futhi usiyebonakele uma ke kakhulukazi kanjengoba lapha sikhuluma senkundleni yempi enye ke yezinto ke enkulu kakhulu ukuthi ayikaziphakwe kwaZulu impi inyosi ingayibikile emakhosini.